Sanibona guys, uyena u-Aphiwe Ndawo lo okhulumayo, umfundi wase-Georgetown High School, lapho uprincipal eshayise khona uma wami khona. Abanye benu ngibazwile-ke bakhalele bethi bacela ukuthi ngibenzele ividiyo cause abakwazi ukufunda into ende, so that's why ngenza le video. So ngizoqala iqale from the start, okay. So indaba iqale from mhla 5 when iy'kole ivulwa. So uma kuvulwa iy'kole ngihambe ngesikoleni. Ngihambe ngesikoleni angilukile isiketi sami sakulesi sa-last year. Ngiphethe imali, mind you, ngiphethe imali engango-280 for ukuthenga isiketi nothayi waka-matric. Isiketi siwu-210, uthayi uwu-R70. Ngihambe ngesikoleni, okay, ngingene oh ngimise esangweni kuthiwe okay, siyakubona usiphethe islip ne-report kodwa ekhanda awulukile, isiketi sincane. Hayi, it's fine, angizange ngize ngibalise, ngathi okay, it's fine, but then ngenza iphutha la, ngicela ukukhuluma nomphathi ukuze azokwazi ukungilungisela le ndaba. Bangibuza ukuthi yini, ngisho ukuthi ku-deposit u-700 kwi-akhawunti yesikole because angazi noma i-school fees, abanye bathi imali yama-extra classes. Isihlalo-ke MK mechaza uthi u-400 i-school fees, u-300 angazi i-donation. Kuningi, abantu abasho okuningi makubuza ukuthi le mali kahle kahle iyani. Ngichaze, ngizama ukuchaza ukuthi ngiyidiphozithe u-800 ngephutha, ngicela uthisha omkhulu angirefundele u-R100, but then abazange baze bangilalele. Angazi ukuthi ubani ohambile obiza uthisha omkhulu, but then wafika. Mefika esangweni, uma ngithi ngiyazama, mefika esangweni athi, "Nimeleni la? Sukani la, sukani la," axoshe sonke ney'ngane. Uma ngizama ukukhuluma ukuthi khona into eyenzakalile, akafuni ukunginikeza ithuba ukuthi ngithini. Ngizama ukusho ukuthi mphathi, kunephutha engilenzile, ngigcina nje ku-800. Uma ngithi ngizama ukukhuluma naye, angibise, angafuni ukungizwa ukuthi ngithini, angidelele. Hhayi, ngigcine ngihambe ngisuke, angibize ey'nganeni, iy'ngane zithi uyangibiza uthisha omkhulu. Ngijike ngikuyena, athi angishintshe nesiketi futhi ngiye kubadunisela. Just imagine, uma ngizama ukuchaza ukuthi imali ngiyiphethe ukuthenga isiketi, ngifuna ukungena ngosithenga, akafuni ukungilalela. Uma ngizama ukuchaza indaba ye-800, akafuni ukungilalela, kunalokho uyangidelela. Sekusuka lapho wathi angihambe futhi ngibuye mhla ka-14. Sekusuka lapho kuthiwa ngihambe futhi ngibuye mhla ka-20. Iy'ngane zisho njalo into ey'ningi, nginga-understand ukuthi kwenzakalani. Hhayi, okay, ngihambe ngekhaya, ngifike ekhaya ngichazele uma sonke isitori ukuthi ma sekwenzeka ukuthi nokuthi nokuthi esikoleni. Okay, asho uma ukuthi okay, it's fine, sizoya khona kusasa noma sibuyele umhla ka-14 loyo. Ngakusasa kwenzeka ukuthi uma ayithole imali ukuthi ngithenge, ngikwazi ukuthenga isiketi nothayi. Athi, "Aphiwe, asihambe esikoleni siyothenga uthayi nesiketi ukuze mhla ka-14 uma usuya esikoleni kanye nezinye iy'ngane uzokwazi ukungena." Okay, sihambe sifike esangweni. Masifike esangweni sifice i-security, sicela i-security ukuthi umzali acela athi, "Ngicela ukukhuluma nomphathi, ngizothenga ne-uniform yengane." Hhayi, i-security lithi liyabuya lisawubuza umphathi ukuthi angasingenisa yini. Hhayi, lihambe i-security, libuye, libuye lithi umphathi uthi angiyazi akwazi ukungingenisa, nibuye ngomhla ka-20. Asho uma ukuthi angeke aze akwazi ukujika cause usehambe yonke le ndlela eze ukuthi ushomkhulu uzokhuluma indaba yami ukuthi ngixoshelwe esikoleni. Manje ngenza u-matric, ezinye iy'ngane ziyafunda, mina ngihleli, kuthiwe ngibuye ngomhla ka-24 for what reasons? Okay, cause namanje iy'ngane zangitshela ukuthi ngiyasala, kuningi okufundwayo and ngempela kuningi okufundwayo. Ngiyabona egruphini amaphepha ayasendwa, angazi lutho mina. Hhayi, umzali ale ukuthi ayi, angeke ngize ngikwazi ukuhamba la, ngizoma, ngifuna ukukhuluma nomphathi. Ngaleso sikhathi bakhona abazali abavulelwayo abeyothenga i-uniform, bayavulela bona bangene, abachazi ngisho ukuchaza okuthile, bayangeniswa bona, kodwa thina cha, simile esangweni, asifuni, akufunakali ukuthi singene. Hhayi, sithe sekunjalo simile, sabona uthisha omkhulu ephuma, ekuphuma ekhuluma ne-staff sakhe esahleli ngaphansi kwesihlahla. Akhulume naso, kuhlekwe, kushiwo bye abangapheli, singanakiwe thina. Angene emotweni uthisha omkhulu. Adumise imoto ize esangweni, asho uma ukuthi angeke ngize ngikwazi ukuvumela ukuthi uphume, ngifuna ukukhuluma nawe njengomphathi walesikole, ngiwumzali, ngizile kuzokhuluma indaba yengane, awukwazi ukungishiya kanje, ngicela ukukhuluma nomphathi. Ayi, njengoba nibona kwividiyo enza lento ayenzayo, enza lento ayenza, agcine esemshayisile uma ngemoto. Emshayisa lapho ngemoto, uyahleka, akanendaba, akatshengisi ukuzwela, akatshengisi lutho, akasitshengisi ukuzisola, uyayihlekela, uyaqhubeka wenza lento ayenzayo. Akamshayisanga kanye kodwa amshayise kabili ngemoto embona. Uma esho ukuthi ucela ukukhuluma nomphathi, angeke aze asuke la, ngamane ambulaleke makuthi kanjani. Kwenzeke-ke lokho okwenzakalile-ke lapha njengoba nibona kwividiyo. Then siphume, agcine ephunyukile njengoba nibonile. Sihambe sesibhedlela, sahlala esibhedlela saze saphuma ngakusasa ngo-2 intatha. Cabanga, sihleli esibhedlela because uma wayekhala unyawo laselivuvukele, ekhala ngenhlungu. Hayi, sihambe sesibhedlela siphume ngo-2. Hayi, sihambe sekhaya sivulale ngo-7, sivuke siye e-police station sovula icala. Masithi siyafika e-police station, nangu uprincipal, guys, nangu uprincipal ukhona. Kuthiwa uzovula icala, uvulela uma icala ngokuthi udamage imoto. I'm sure guys nonke niyayibona ividiyo futhi nibonile ukuthi uma into ade iphethe esandleni beku-envelope e-brown. I guess ke ima udamage nge-envelope brown leyo moto, kuthiwa uma uyibulele ya-principal. But then ikhona ividiyo, akukho la kutshengisa khona ukuthi imoto ilimele. Masifika e-police station, uma aginqiswa iy'thupha, useyaboshwa phela. Ngithi uprincipal umvulela icala. Hhayi, useyaboshwa phela uma kwenzeka okwenzakalayo. Kwathiwa kusasa kumele aye enkantolo, ngeke baze bambophe ngoba bayambona ukuthi ulimele esimeni sakhe, ngazi kwashiwa kanjani. Sihambe kusasa senkantolo, icala lichithe inkantolo, kuthiwa icala likho, into engekho. Inkantolo ayinaso isikhathi sokuqola into engekho, lichithe icala. Oh, manje ungayizolo uma bengafuni ukuthi bamvulele icala. Guys, there's a lot kwenzekile, kuningi, kuningi, kungashona ilanga ngichaza, kuningi okwenzakalile. Uma bafuna ukumvulela icala, angazi why amaphoyisa athi angeke akwazi ukuvula icala, bam-advise ukuthi alivule kusasa. Hhayi, then we decided ukuthi asikhulume nomphathi wamaphoyisa-ke, umphathi wakhona lapha e-station, I mean. Hhayi, asho ukuthi akukho ma-favour la, sizoluvula icala la, bethanda bengathandi. Abathethiseke abasebenzi bakhona ukuthi abayeke lento yabo yokukhetha abantu, kwashacima kanjani. Sakwazi ukulivula kanjalo-ke icala uthisha omkhulu. Hhayi, siye enkantolo, okay, inkantolo ilichithe icala. Masibonge, sisendleleni ebuya enkantolo, sithole i-call evela khona e-police station places leya, isho ukuthi icela ukuthi size uma azosayina, angazi, i-statement ukuze bazokwazi ukubopha uprincipal kanjani. Mase sesifika khona e-police station, kuthiwa uma angeke asakwazi futhi ukusayina, angeke asakwazi ukuboshwa uprincipal ngenxa yokuthi uwumsebenzi ka-government. Kuthiwa ngenxa yokuthi uwumsebenzi ka-government angeke aze akwazi ukuboshwa, kumele kube inkantolo edecidayo ukuthi uyaboshwa noma akaboshwa yini. Till now-ke bafethu-ke sisalindile ukuthi inkantolo ithini. Kuningi okwenzekile nala, angisho yonke into kodwa kuningi okwenzekile khona namanje, sisalindile ukuthi inkantolo izothini. So after inkantolo-ke lapho sizobe sithola khona-ke ukuthi makuqhubeka kwenzakalani. Ngiyabonga.